kuthiwa bonke abalandeli beGcokama Elisha bangamathayikili ey'ngoma nama-albhamu kaMthandeni. Le nsizwa ebisho lokho ayisishongo isizathu sokuthi yindaba isho kanje, kodwa igcine isithi onenkinga asho. Lezi hloko zalama-albhamu ney'ngoma ebikhuluma ngazo ey'balile, ithe abanye bangomasheva isibumbu, abanye bangama-blowjob, abanye bangama-Dogstyle. Uzokhumbula njalo lawo amathayikili ey'ngoma zikaMthandeni. Mina ngithi abalandeli bakaMthandeni bazi ihloko zama-albhamu akhe amanye, bazi ihloko futhi zengoma zakhe. Abanye bangama-Dogstyle, abanye bangoshefa isibumbu, abanye bangama-blue job, onenkinga asho futhi.